USicebi umfokaDlamini odume ngelenkosi yamagcokama uvundulule elinye iciko elinekhono eliyisimanga. Lo mlisa ulinikeziwe-ke ithuba lokuthi ayibonise noma-ke ayiveze ukuthi uphetheni enikezwa yinkosi yamagcokama wavele washaya njengonto encane ngqo. Abantu-ke abayibonele le video le bathena nje lo mlisa kumele asizwe. Awuyibuke le video mfethu. Ngeke ngavakashela inkosi yamagcokama ngale yathi mfana nawe hlabelela mfana ngeke ngavakashela usicebi ngaleni ekhaya wathi mfana nawe hlabelela mfana wathi mfana dlala ngayo induku mfana Ah nami vele ngashona khona niyabona wathi mfana dlala ngayo induku mfana omncane ah nami ngashona khona mfana omncane babulalelana abantu besifazane nini nibulalelana inzala abantu nini babulalelana abantu besifazane nini nibulalelana inzala abantu nini nihlezi nikuza mnyaka yonke enganosombolele nawo wakho mfazi enganosombolele ndoda eh lo mjikelezi eh wakaZondi uzalwa lapha eh, kaDlamini kusho ukuthi uSicebo umalume. Hayi ngihleli nomshana, ngihleli nomshana lo mjikelezi. Eh ikhuphuka ngoshuni, shwele. Hayi siyabonga, siyabonga. Yeah, uSouth Africa. Nazo.